unyazisa amakhosi amadala alapha esidofeni. Esingazisa naye isilo esizozile emdlombani owasipha isinkwa esisidla namhlanje. Siyacela-ke ukuthi engathi umoya wakhe uwayede emdlombani ngoba khona njengoba silo msebenzi waqala uyena. Ngicela-ke indaba ezithuphala angihlabelele sakithi eNazaretha 183. Naso sihlabelele.
inkosi inibusise. Ngiyakhuleka sikhulu. Ngiyakhuleka sizosamabandla. Ithi bayede hlala nomhlakazi. Ibingele izinkulu yonke kanye nabantwana basedlunkulu. Ibingele wonke amakhosi akhona kule nkonzo namuhla. Ngibingelele nezinduna zonke zezizwe lakithi. Nezikhulu zonke ezingxenye lenkonzo bese ngibingelela lebandla lamaNazaretha asebuhleni egameni leNkulunkulu esimkhonzayo. Indawo sokhuluma ngayo namhlanje ngithe ngivula iphepha ekuseni. Ngathola ukuthi kunomuntu wesilisa. Anovuma madoda masenaliwe uthando masephelile susephelile. Ngoba nje intombi nomngakho masithi hayi baba sibalwane. Ingathi angisabonga. Ubonge labantu uNkulunkulu badalwe abantu engaphezulu kwethu. Manje uma umuntu wesilisa ke uthathe ngelinye ibala. Lo muntu wesilisa ke lo ufuna ukuthi abantu besilisa babe amadoda namhlanje. Lo muntu wesilisa ke uthe mayaliwa. Wasithi uzoyikhombisa le ntombazane imali le. Inengane ngayo. Wathi uze washo uzoyikhombisa. Usesuka uyanyanyoba nopetrol uya kubo kwantombi. Ntombi uyakhiya ngocingo enyanga. Uyele petrol ngaphakathi. Tithe petrol bomb uyashisa ingane beyilela lapho. Hayi lo akabela. Eyodwa ingane ishonile lapho. Ezinye ngibula kwembese ibhedlela. Ake sibuye madoda. Siye abantu abasabantu kudalile. Anovuma masiphelele uthando. Mase liwu uthando oluthuthiyelwayo. Uyabona nje. Mawusuwaliwe. Musukuza kumina. Ngoba ngangiyekho mhlawumbe ngicala into zini. Musukuza kumina ukuthi baba usengale. Yabona umuntu esifazana ungamhluphi mase sewalile ungathathi imithwalo yonke masubhese uthatha ibhanti. Namabhuku amabili uthi kusale kahle mntanami mhlawumbe ukushita ingqondo. Kodwa waba nje usukhithilizi sengiyahamba. UNkulunkulu badale baba abaningi abantu konke ngaphosa zawuthela. Yedwa nje siyokushisa uyoshisa umuzi nezingane uyabulala futhi cha ungambulali mshiye nje. Amen. Manje nje sabulala nje sefunwa yena. Hayi umuntu esifazane sephelile bese uza kumina wena. Baba sesishadile ngiphinda ngishadile. Asangifuna. Bese singamncengela mina. Seyabuya. Yona ngilabo njengenguzeli yakho zibeni.
uthi manje usana uthi wena ebesesho lesifazane wena ngase ngiwalile uhamba ucela unyazi wasiza unyazi wena umuntu athambela ngangasekho kuwe ufanele lo muntu lawo manje yafisa ke manazarete nihambe sezivangeli nilisema kuna madoda manje abizi haya madoda lokho kusamadoda kuthiwa abanesilisa uzokhandwa kuba madoda indoda umuntu oqotho Amen. indoda umuntu owaziyo ukuthi njengoba ngikulomuzi ngizovikela yonke into engaphansi kwalo phahla Amen. akuzi kuba wena obulala into engaphansi kwalo phahla kodwa uyibiza ngendoda Eish. manje sizolungisa bona laba umuntu wesilisa ukuthi mayaliwe ebesibulala kusibulala nabantu abangalaka nezingane nonkosikazi asiphume lapho kwaNazareta nize nibatshele nabanye bafundise yini into efanele uyenze mase kuphelele umntana ngiphelile ngami nje abanye ngibona ngiyetha mina umngami nje mase sesiphelile hayi ngamshiya nayo yonke impahla leyo ngithatha ibhayishi ukuthi ngotholani la ngiyakhona Yabona. ngibonge esiluyini esikhona njengamanje yazi ngibonga ubayethu ngibonga ukuthi wakhetha inkosi ebuhleni bese ngibonga naku esilweni esifuzile ngalesifo asifa sona sokuthi ngalesikhathi njalo asoba lapha sizodetha ukukhuleko nenkonzo yokuvula umkhosi osela ngibonge kanje manazareta ngedlela engisiya ngayo nifike ngothi lwini baningi ngiyacela le ukuthi le nto lesi sifo sisiphathele kwey'khali zabantu sisibanga izandla zombili ngoba babe baningi abantu engakhetha maningi amabani kodwa umdloko bani wabona nina wakhetha nina okusho ukuthi lento le iyifalite saliphila engeke la salithuka kuwo noma ngihamba kule emhlabeni salomoya la ohamba la ngambe khona esingakwaziyo ukuthi inhlahla ezile ngokanjani ngokwami ibe ngokuyinikela nawe uzithoba lenhlahla yehlela enziwa sebuhleni eminingi imizi engahlelakani maningi amanazareta kodwa wakhethwa nina basebuhleni ngijabulise futhi ukubona ukuthi lento ayifi inesilo esikhona njengamanje seqhuba umsebenzi oshiwo baba wakhe
usibizile safuma safika la sikuyana ke eNkonzweni namhlanje. Ingakhohliwa abantu besifanele bakheke. Kithina mawona umuntu wesilisa ulimala thina madoda. Okusafanele nayo bayade nje akayibize imbizo yamadoda. Azokwakhiwa nje amadoda. Kuba ngisho nje mawaliwe. Mara uthatha yakho ukule mabona ngobeni ngishiya ngalodo thatha ibhanki yakusamlela mangona abantu asemlela overall lawona la khona la overall ungambulala umuntu ungambulala umuntu izandla zakho seyizolile igazi yobuye ugezo bani bese kuthiwa thina thiwa amadoda kanti uwe ufundela wabasikole wasethi yes wasikole wasethi yes 12 yeah 14 Ngiyabonga abantwana boNkulunkulu Nkosi izingosisi.
kufanele kube khona ukubekezelelana mabe abantu beganele. Kube khona nokuhloniphana. Mangasekho leyo iyo nedala kube khona usizo. Indoda ihamba iyehluza imali bese kodwa ifuna ukudla endlini. Kufanele qala ukuthenga ukudla ngempela. Kuthi amanazi ataphuzayo afuna kade. Amen. Futhi uma unazi ataphuzayo wababi nazi ataphelele unazi. Angifundela baba. Lapha esikhona sakhethwa isilo esizile ngenyama ngiloko ngani. Kuthi into engijabulisa kakhulu ukuthi asibona le msebenzi esilo esizile. Yiwo liqhubeka ngiyawonke lento ayisezibungu yoqhubeka njalo. Uthi sithi silo umdloko ngala sitamayekisa ngithela lokukhuleko la isikole khona la eNyokeni namkhaya ngiyajabulisa ngoba sesibuyela khona la eNyokeni. Ingangizwa kabi into lena nje mina ngilethe umthandazo. Bayahlupa abantu abanje bathi mangikhuluma kahle kanje bese bayiphindile inkulumo yami. Ayizwa nalo liso. Ngithi siletheni Umthando. sathunywa la ekhaya. Ukuthi sofika noma uthi umdloko bani noma ukhona noma akakho kodwa kabe sungulungile ngilethe inkulumo okuvula inkosi wase. Ngikho namhlanje ngesiqu sana kodwa ngomoya wakho ukhona ngoba wena ujumalele. Ngifundela la. Ngakho-ke njengabakhethiweyo bakaNkulunkulu. Ngakho-ke nje abakhethiweyo bakaNkulunkulu abangcwele nabathandekayo. Yembathani ukubele. Nenhliziyo enesisi. Nokuzithoba nobunene nokubheka yabona. Awuqhubeke ethi nibekezelelane. Nithethelelane uma umuntu enensolo komunye njengokuba inkosi yanthethelela lenzani njalo. Uma umuntu enensolo komunye njengoba inkosi yanthethelela lenzani njalo nayo. Kepha phezulu konke lokho imbathani uthando oluyisibopho sokuphela. Lapho nakhona uthando ayikhiphi hlengijatshulwa khona. Kepha uma uthando lungekho jabula wukho. Yona-ke le ndaba konke uthando susekuphelile. Yona-ke le ndaba eyenza ukuthi umnumzane bese kubulala konke angayibona yena bese saba ukuyibulala bese bayisiboshwa. Yana abantwana bakaNkulunkulu. Ube khona uthando emzileni emasodweni yonke indawo. Ungathiwa mawuthi uyamfundisa kuthiwa alifakwa. Awusho nje ukufundisa alifakwa eyomfundisa. Uzobekela abanike manje wena uyikhona. Uyazi ukuthi uyaqhamuka uthatha kubhekisela. Umfundisi fanele abe nenhliziyo emnene ethobekile ethanda ukusiza abantu ngaso sonke isikhathi. Amen. Because sile thina la namhlanje uNazaretha. Eyowuse ngoba abantwana bethu bacwilile ey'ntweni ey'dakayo.
eyokuvuselelana inkonzo yokubuyisa ubuntu ebantwini. Amen. Ngoba phela namhlanje abantu sebaphelelwa awonembese. Abantu namhlanje babulala ingane encane badayise ngamaphathi, amabhudi phathi ayingane encane. Babulala wesifazane emihle namalanga. Kanti wesifazane wabombulala. Mase liphelile nje hamba yini wona unayi uniki umshiye kubo. Manje umcathamele esuku. Chathamele umuntu ongawazile. Ngisuka mina ngqondo. Angazi-ke ukuthi wenze njani kulo mhlaba esiphila kuwona namuhla. Ake siyithande sibe amadoda singabe abantu besilisa. Manje wena baba wekhaya usuphenduke ibhubesi manje bazothemba bani abantu balakhaya? Suphenduke isilwane. Awusangeliki. Ufundela Efesu 4 verse 31 ya 32. Abantwana nokuhlambalala makususwe yini kanye nalokho kubi maniphathane ngokunene awukela lithethelelana njengalokhu uNkulunkulu wanithethelela njengalokhu uNkulunkulu wanithethelela uKristu. Makhona umsindo egcikini noma ungasazwana kahle noma ekhaya bese khona into ezibabayo esiyidile edala ukuthi ube nentukuthelo nola maza hlangana lezinto ekhanda lendoda kwahlangana nkosikazi
Inkosikazi bayithola impama mayinenhlanhla asingabashaya abantu abangakwazi ukulwa madoda akephume kuyoliwe emgaqweni noma kube khona isibhakela nje isibhakela emgaqweni mshawane mhlawumbe ungathola imali nokuthola imali manje ayikushaya abantu abangakwazi ukuyilwela uma ushaya unkosikazi wakho phambi kwey'ngane iy'ngane ziba yini kodwa mase uqhamuka usuhamba ngesinye isikhathi usuze ey'nganeni iy'ngane ziyabaleka ziyabona ukuthi babedubisi kodwa baba washaya imoto emgaqweni mshaya ekhaya sukusola nti uyamthanda umntwana womthanda ngiyakuyishaya into oyithandayo yabona bakunkosikazi abangumsindo engakaxoshi wabheka nje wabheka unkosikazi ngale esiwa e-police station eyothi uyamhlukumeza wabona amabheka azozalala ake kuye wena indoda ukuthi uyobuya uthi uyakushaya unkosikazi uzophendula kwitekisi labona bafanele kuvikelwa yithini phela bayinto yethu badalelwa thina nake bayesendishitile manje nina angisho le ayisithi yala khona into ayisithi lethi ephuzayo bese mbulala ake kuphele ukuchitha kwegazi okungenasidingo uthi akukho nje ukuchitha kwegazi okunesidingo abantu balibulala iy'ngane badayise ngama-body parts liyaphi izuma kunje liyalungiswa labhidlika kesicinga uNkulunkulu angene ey'nhliziyweni zethu ukufundela Efesu 4 ake sibuyele entweni esasiyiyo mhla uNkulunkulu esidala ukuzamadoda singabi abantu silisa uNkulunkulu azamdala ukusisa wadala indoda wadala owesifazane umuntu wesifazane adala into eqhamuka emhlabeni sesiphumile emthethweni kaNkulunkulu wakhona umthetho kaNkulunkulu wayewushilo ekuqaleni wathi ungabulali siyabulala bani bafundiswa ngamalanga sesiphenduka amabhubesi yabona ngeke kusalala nje uvula umnyango wakho ngoba phela bazofika bamtshontshe wayimani ukuthi yakuyidula lalo masamaphuzu amakhosana seyothemba bani ngoba phela athembe thina asingavumi madoda ukuba yisebenzini yasathana Ephesians 4 verse 27
uzayifuna ba Thukuthelani ingoma Thukuthelani ingoma ilanga maningashoni isathukuthela ngamniki usathane yakho siyacela ke nje uNkulunkulu sengiphethe siyacela uNkulunkulu asivuselele lezi izwe esiphila kulona lingafi ngathi akube yilowo nalowo azophezela ukuvikela ingane lesifazane abantu namhlanje abasenabo baphela abasenabo umuntu siyacela uNkulunkulu ukuthi abantu ababuyisele babe nobuntu bebeselekise abantwana bethu amantombazane aphuza nabafanyana labo bakhula abaphuza yabona baphuza utshwala wayethola umuntu wayephethe inkonzo bathi umuntu mayethenga utshwala sothenga ubulili thenga into yokulungisa ingane yakho uzimane emgwaqweni ungafika phakathi wafa injani bakhona nabaphatha kabuhlungu bakhona nabaphuzayo ngifuna phela ukuniphatha kabuhlungu abona athi iyanicazula le ngikhuluma iqiniso kodwa umfundisi niyamazi nje wayethi umuntu uma ethenga utshwala uthenga ubulili ngoba into eyenza emva kokudaka utshwala yakuyichaze ngakusasa siyacela nje uNkulunkulu asiyekisele abantwana bethu ngoba izwe sizohamba nje Boliphatha kanjani izwe lesenkambeni kuba ngayabona ukuphatha izwe isijama uNkulunkulu akabenzela abantwana babiyeke utshwala ingqondo zabo bazi ukuthi yibo abayikusasa lelizwe sasa sebesikhuleka kona ngabe sisaphila kodwa ngabe yindlela-ke siyothi webani kusabelelayo siyacela bengafi ngesikhathi sethizo lasekenzelwa lelizwe intombazana ayifanele ngayiphuza utshwala intombazana mayiphuza utshwala behlela ngezansi yabona uma intombazana iqala ukuphuza utshwala iqala iyayikonga kodwa angene egazini iqala ehelezela yiko le ndaba eyenza abantu bakwazana bajulini yona le ndaba manje hayi kosinise sizobala inkonzo yamanje ngesihlalelo samashumi ayisishiyagalombili nane 84 sizocela umvangeli uShandu wasekhaya lethu sola nesitabeleni Nkosi Sibonga